Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho njengaye, akekho ufana naye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Sibonga usuku lwanamhlanje asipha lona. Hawu, akekho uNkulunkulu ofana naye. Usasigcinile, usibekile ukuba simkhonze, simdumise, simsebenzele. Ake ngiphinde. Usibekile emhlabeni ukuba simkhonze, simdumise, simsebenzele. Kona okukodwa kwalezi zinto wena uyakwenza yini? Uyamkhonza yini uNkulunkulu? Uyamdumisa yini? Zinjani izandla zakho? Ngoba ufuna siphakamise izandla ezingcwele simdumise. Ufuna simsebenzele. Uyawenza nomsebenzi kaNkulunkulu. Uyamsebenzela. Ziningi indlela zokumsebenzela, kodwa ngibuza ukuthi uyamsebenzela yini? Kumsebenzela uNkulunkulu kwenza umsebenzi wakhe. Umsebenzi wakhe wenziwa ngendlela eziningi. Uyamsebenzela uNkulunkulu ngokuhambisa ivangeli. Uyamsebenzela uNkulunkulu ngokubona ukuthi ivangeli liyahamba. Ungalihambisi wena ngqo, kodwa ubone ukuthi liyahamba ngamamenzi okulihambisa. Ziningi indlela zokumsebenzela. Ngenkambo yakho umsebenzele. Babona uJesu kuwo abantu uhamba nje. Bayibona inkosi uJesu. Bathi abantu ngiyafisa ukuba nempilo, ukuphila impilo yalomuntu. Athe lo muntu uyakholwa. And umuntu mayekholwa kubonakala ngezenzo. Ngaphandle kwezenzo akukho ukukholwa. Ngigcine ngilapho kizolo. Sizoyiqhuma lapho. Ngiyacela siguqe sithandaze. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithanda ngalo. Sibonga konke Nkosi osenzele khona. Udumo lungolwakho lokufanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Iba nathi-ke uNkulunkulu wethu onomusa kule nkonzo ukhazimulisa igama lakho. Bonakalisa amandla akho. Udumo lonke lungolwakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngingakaqali ngiyakhumbula khona into ebengifuna ukuyikhuluma. Ngike ngalalela iziqoliso ziningi ngendlela emangalisayo. Kodwa khona la kufanele sibuye silungisane khona. Number 1, asivumi izono ngeVN. Ngoba abanye bagcina sebevuma izono la. Cha, sivuma izono. Zimbili izinto ezixoliswayo la. Sixolisa ukuthumela ngosuku olu-wrong, sixolisa ukufaka ama-emoji ngoba kuthinta abantu basekhaya lizwe. Okunye nje angikakhumbuli, mhlambe kuzovela kodwa akukho okunye. So abantu abasuqala-ke bavuma izono zabo nge-emoji. Ungayenzi nje leyo nto, cha. Sengithi nge-emoji ngiyaxolisa. Uvuma izono zakho nge-VN, ungayenzi leyo nto. Usuvuma izono zakho la nge-VN. Abantu abaxolisa ukufaka ama-emoji, baxolisa ukuthumela ngosuku olu-wrong ngokungalaleli. Ngethemba iyacaca. Okwesibili-ke, abanye baxolisa ngokuthi bamisa iy'nkonzo noma benza ezinye izinto besalalela inkonzo. Kulungile lokho, ngiyakuvumela, kungakhuluma la. Kukhona-ke abathi uyayimisa inkonzo maya ekhunjuzwa isono yileyo nkonzo abese ebhala isono uthi uyaxolisa. Cha. Inhloso yenkonzo ukwambula izono. Inhloso yenkonzo ukuthi sikhanyiseleke, siyazi intando kaNkulunkulu bese siyayenza. So uma ulalela inkonzo bese ukhumbula isono, ngakho imise usibhala isono sakho ngoba uzothi uzosibhala emva kwenkonzo bese uyakhohlwa. Iyona advantage phela ukuthi silalela inkonzo kuWhatsApp ngoba uyakwazi ukuyimisa. Kodwa indaba ukuthi uzomisa inkonzo ngoba usuxoxa nabantu kwase kufika abangani bakho, inkinga ke leyo.
ngoba phela umisa ukukhuluma kaNkulunkulu ngenxa yabangane. Kodwa uma ukhunjuzwa isono, kanti vele kufanele ngomthetho uhlale nebhuku lakho lezono uma ulalela inkonzo, ukuze uma kukhona isono osikhumbulayo uyimise, usibhale, bese uyaqhubeka-ke nayo. Alikho iphutha lapho. Iyona advantage ka-WhatsApp kunokuthi ulalele enkonzweni lapha, ngoba ngeke umise umfundisi uthi mana mfundisi ngisabhala. Kodwa la ngoba uNkulunkulu vele uyena ngomoya wakho okukhumbuzayo awoni. Kodwa uma uzoyimisa inkonzo uyimisele ezinye izinto, makungena ingane idlala umzukulu mkhiphe, uqhubeke nenkonzo wena. Mkhiphe. Uma ukuthi unezingane ezincane ezihluphayo kukubiza ukuthi ngene ekamelweni ukhiye ulalele inkonzo ukuze ingane zingakuphazamisi. Zama wonke amandla ukuthi kungabikho into ekuphazamisayo. Ngisho i-call uqobo ucingo lungangeni ukhulume nocingo ngoba wena ulalela inkonzo. Kusho ukuthi kukubiza ukuthi uma ukuthi ucingo ohlanganisa ukukhuluma no-WhatsApp, faka kwi-aeroplane mode, uvula uWhatsApp uzilalelele ukhululeka, akho muntu ozokufonela. Uyoza kufonele ngoba wena usuqedile ngenkonzo usuvula u-aeroplane mode. Kuyilokho kumhlonipha uNkulunkulu, umnika indawo yakhe. Ukwamukela ukuthi akukhuluma ubaba uNsibande, kodwa kukhuluma uNkulunkulu ophila kuye. Kukhuluma iNkosi uJesu ekuyena. Kukhuluma umoya ongcwele. Uhlonipha umoya ongcwele, uhlonipha ubaba uNsibande. Ubaba uNsibande akalutho. Ungcono kabuwena kunaye. Uyisona esikhulu kudlula wena ubaba uNsibande. So ke uma ngiyisona esikhulu esidlula wena, angiyena umuntu wokuhlonishwa nokunikezwa leyo mbeko. Kodwa unika imbeko lo muntu okholelwa wena ukuthi ukhona kumina. Ngisebenzisa igama lokukholelwa ngoba khona abakhuluma abakuthandayo ngami. So ke wena mawukholelwa ukuthi into engizisho ngizilanda ezulwini ngomoya ongcwele, ngakho hlonipha umoya ongcwele okumina, ulalela inkonzo ungaphazamiseki. Kodwa manje sekukhumbuza isono phela umoya ongcwele, imisi iphoze, ubhale isono sakho bese uyaqhubeka. Ngoba ilokho phela okusemqoka. Siyahlanzwa ngezwi. Izwi lihlambulula imiphefumulo yethu njengoba uFirst Peter chapter 1 verse 22 esho athi senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Ayike sengizwakela ukuthi ngithini. Ngiyambonga uNkulunkulu. Kodwa-ke phela okunye-ke ake siyishintshe kanje futhi kuze phela kungabe sekuba ngathi sona njalo. Uma ufikelwa isivakashi sakho ulalela inkonzo, sicele sikujoyine siyilalele nayo. Ulalele kanye naye. Umtshende ngisenkonzweni la njengamanje obufika nje wena, ake silaleleke sonke. Nilaleleke kube kuhle. Igazi uzothini? Mhlambe lokufuna ukuyigazi lalo muntu ngeke lisafuna ngoba useyizwela inkonzo. Ayike simbonga uNkulunkulu kakhulu. Abanye ake bayeke abantu ukujaja abantu. Uzikhethela abantu uthi hayi uSibani baneke alungela ngeke ngimfaka uzovela aphume. Uma ufunda uJohn chapter 6 verse 44 uthi uJesu akekho oza kimi engadonsi ubaba. So musumjaji umuntu ukuthi uzohlala noma akazohlala. Noma ngabe akahlalanga ekhaya lezwe akusikhona okwakho lokho. Ushile, washa, waphuma igazi lakhe ngeke lifune kuwena. Kodwa yikanje ukuvela ujaji umuntu. Hayi wena ngeke ulunge wena. Hayi wena kuwukuthi okay umuntu olibeka ngembaba athi hayi mina ngihlukana nama-emoji ngizowafaka. Hayi-ke musumfaka lo usumchazelile. Mchazele mayithena ngeke wayeke musumfaka myeke nje. Ngoba vele uzothengena ebewafaka ebephuma. So musukumfaka. Kodwa umuntu ozijajela wena uthi hayi isangoma lesingeke silunge la. Hayi inyanga le ngeke ilunge la. Hayi lona uphuza kakhulu utshwala ngeke alunge. Basopha igazela abantu lizofuna kuwena ngoba wena uyabajaja uyabehlulela. Ubona ukuthi ngeke belungu. Ungcono wena olungile. Ungcono kunabo. Uzomangala ukuthi uyongeniswa ukusindiswa kwabe ezulwini. Athi uJesu nanku umvuzo wakho ngoba kwasindisa ubani nobani ngenxa yakho ngene ekhaya. Yayibona leyo nto. Yekani ukujaja abantu. Ayike kuningi sengikhulumile. Ngifuna ukusho ukuthi manje ngigcine 260 ama messages
engicabanga ukuthi ahlanganise kakhulu ukuxolisa kwabantu. Into engizoyenza manje ngizoconcentrate kulaba bantu ababhalile ama-voice note ngoba sengibona ukuthi ama-voice note ngeke siwaqede. Lapho khona babhukhile babhukhela ukuvuma izono, khona ababhalile babhalela okuthize. Sengizo-attenda bona ke ngime nje ama-voice note ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ngifike ndawo nawo. Ngiyabathe ngiyawazama ngifana ukuthi ngiyadlala nje. So-ke angisho ukuthi yekani kodwa nje ngisazoke ngime ngawo ngi-attende. Namhlanje nje bengi-attenda abantu abangenayo. Lokhu ngiqale intathakusa ngibhizi nje ekuseni kakhulu bengibhizi nabantu abangenayo. So-ke mhlambe manje noma emva kwesikhashana ngizoba busy nabantu ababhukhayo nabo bonke ke ngiwazibe nje ama-voice note ngoba kusekhona amanye akwenye inamba ama-voice note okufanele ngiwa-attende ajaheke kakhulu nawo futhi. Ake angivalelise sekuze kwa-11:04 ngikhuluma indaba. Ake asidlule lapho. Siyambonga uNkulunkulu. Sizoya-ke ezwini lethu lenkosi uMarko chapter 11. Marko chapter 11 siya kuverse yabona-ke yenza iphutha ngimmakanga kanti ngilimakizwe ngisheshe ngilivule. Marko chapter 11 verse 24. Ayisengifikile kulona. Sengifikile Marko chapter 11 verse 24. Sengithandazile. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Isihloko esigijima naso kulezi insuku is prayer and faith. Noma uthanda uthi faith and prayer ungaqala ngokuthandayo. Ukukhuleka nokukholwa noma ukukholwa nokukhuleka. Mina-ke ngithanda ukubhala ukuthi ukukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa bafowethu izinto ezimbili ongeke uzihlukanise ngoba awukwazi ukukhuleka uma ungakholwa. Kufanele ukholwe kuqala ukuthi uNkulunkulu ukhona nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo, then uzokhuleka-ke. Yizwi leli elimaHebheru chapter 11 verse 6. Ngaphandle kokukholwa sikwazi ukumthokozisa. Futhi naye ujabulela ukwazi ukuthi oza kuye uyakholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Izolo-ke sigcine savalelisa sikhuluma ngezwi esilithola laphaya kukaJakobe okukhulunywa ngokukholwa okunezenzo. Ukukholwa okunezenzo ngeke ngalithinta kancane ngifisa ukuthi ngithi ukulithinta-ke. James chapter 2 siqala kuverse 14. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenaye emsebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Ukukholwa bafowethu kuhambisana nemsebenzi. Siyebo sithi okholwayo nokukhuleka isihloko sisho njalo. Kodwa manje uma ungakholwa ngeke ukhuleke. Kodwa futhi ukuze kubonakale kubantu ukuthi uyakholwa kuhambisana nemsebenzi. So uyadinga ukuthi ubonakale ukuthi uyakholwa ngoba wenza imisebenzi oyithunywe inkosi uJesu ngomoya wakho ingcwele. Ngoba abakholwayo kuphela abakwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Abakholwayo abanomoya kaNkulunkulu obalawulayo kuze benze izinto ezifanele. Kusizani bazalwane verse 14 uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo emsebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Kungamsindisa ukukholwa ongenayo emsebenzi. Verse 15. Uma umzalwane noma umzalwanekazi ehambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla. Yazi inkonzo yokupha le ukupha. Uma umzalwane noma umzalwanekazi beswela ukudla kwemihla ngemihla noma behambaze, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe. Uyikhuluma kanjani leyo nto? Mhlawumbe unicabanga ukuthi uyabusisa. Ubusisa kanjani ungenze lutho wena? Yini wena oyenzayo? Abanye bazibe ngokuthandaza. Athi umuntu enenkinga engake engenakho ukudla, engenakho okugqoka, uthi hayi sizothandaza.
Uhlulwa yini ukumnika okwakho kokuqoka? Uzozuthi uzothandaza nje awumuphi ingane inkonzo yokupha. Inkonzo yokupha. Mhlawumbe uNkulunkulu mayesigcina sobe sikhulume ngamandla ayo ihlanganiswe nokukhuleka nokukholwa nokuzela ukudla. Inkonzo yokupha inamandla ngendlela emangalisayo. Liyabuza-ke iBhayibheli, kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi nayo? Yangumakholwane engena nje usutshela iy'ngane thina imtshela ithi angikho, sengiyazi ofuna ushukela, nami anginawo ushukela ngikwazi ukondlana nabantu abangangondla umndeni. Hayi bo, iphi imisebenzi yokukholwa kwakho na? Angithi wena uyakholwa. Khumbula umfelokazi owondla u-Eliya. Wathi kuye, Eliya, sengisele nokudla kokugcina kube sizodla nomntanami bese siyafa. Athi u-Eliya, yenzela mina kuqala. Akabuzananga nanyama nagazi, wavele wamenzela. Theselile u-Eliya wathi ushona ngalonke umfelokazi wafica ukudla sekukhona. So ngeke kukusiza ukuncishana, kuvimba isibusiso esiza kuwena ukuncishana. Ungancishani. Hayi ungancishani bakithi, bafowethu ungancishani. Kodwa futhi uqaphele ukuthi upha umuntu ozoyenzani leyo nto noma ozoyenzani leyo mali. Awukwazi ukupha umuntu ahamba ayobhema ngemali kaNkulunkulu. Awukwazi ukunika umuntu ahamba uphuza utshwala, ahamba odla ama-drugs, ahamba ayokwenza umsebenzi, ayokhonza amadlozi. Unecala. So kusemqoka ukuthi wazi ukuthi lo muntu ofuna le mali uzokwenzani ngayo. Imali yebo, kodwa ngaphandle kwayo lithi kwizaga imali iyimpendulo yakho konke. So if imali iyimpendulo yakho konke, the big question is, uphendula izinto zikabani? Uyimpendulo yezinto zikabani ngemali yakho? SikaSathane, zesitha, xhasa umsebenzi kaSathane. Ku-wrong lokho. Ku-wrong lokho. Gazi lalo muntu lizofuna kuwena. Usuxhasa imisebenzi yobumnyama. Umuntu ufuna imali kapetrol yamazwe uyahamba entombini, usuyamnika ukuthi ahamba entombini. U-encourage umjolo. Omunye ufuna imali, ufuna ukukhipha isisi imali akanayo, usuyamnika imali thamba ukhipha isisi. Mhlawumbe ingane yakho wayinika imali ehamba uhoshula isisu, wathi uzophoxeka. Le ngane wayibulala yona. Yini enkulu ukuphoxeka kwakho nokuba umbulali? Mhlawumbe kuyona ingane yakho, udadewenu noma usibani banyana noma umzala wamsiza ekutsheni uzongibulala umalume. Uzongibulala amazeke na umalume. Wahlanganisa wathi mi hamba ukhiphe lento. Gazi laleyo ngane lizofuna kuwena, unesono phambi kaNkulunkulu. So whilst singafanele sinqabe ukuthi iBhayibheli ocela kuwe mnike, but kungumsebenzi wakho ukubona ukuthi lo cela uzokwenzani ngakho. Uyodla ama-drugs noma uzokwenzani? Kufana nalabantu abasemgoqweni abaningi abacelayo. Becela nje siya-encourage ukuthi umuphe ukudla adle, hayi umnikeze imali, ngoba imali uzoyithatha hamba uthenga ama-drugs. Ayadobana ama-drugs more than ukudla. Uzoyeka ukudla hamba uthenga ama-drugs. So bekuzokusiza ukuthi wena uqondo understand ukuthi lo muntu uzokwenzani ngalento. Lento it goes indlela ende ngoba ngisho ukuthi uyadayisa into oyidayisayo. Uyokwenzana umuntu ngayo. Lento wenza ngayo imali isibusiso kuNkulunkulu. Isibusiso ngiyabuza isibusiso lento yenzayo. Ubenza inzipho. Wena ubusungazifaka ukuthi ziyisono. Uyabathwiza, uyabahlobisa. Kodwa ukubahlobisa ubuzama ukusola uNkulunkulu. Wenzani? Uyaba make up. Yini ukumake up? Yini ukumake up? Ukulungisa umuntu ngoba engalungile, kukhona into engalungile. Utshela abantu wenza into engalungile. uNkulunkulu uyena umtshela ukuthi lo amdalanga kahle la kufanele amenze nje, uyamake up.
Ngiyabadabukela ba-make-up abantu beba-make-ela imishado, beba-make-upela imishado. Ngiyabadabukela nalaba abasindisiwe beliphila ivangeli bawa ngelanga lomshado sebeya-make-up bafaka udaka baxhuma iy'nwele athi umuntu ngizogcina ngenzela umshado. Lezi iy'thombe zizogijima indawo yonke. Uzoxolisa nini kubona? Uzivuma nini isono sakho sokuthi wa-make-up wena ngomshado? Khona wazi kanjani noma lo mshado uzokwenzeka? Uthi usuthi uqeda uku-make-up uqeda ukwenza zonke izinto ushayeke phansi ugoduka uhambe uye phambi kaNkulunkulu awusashadile, uzothini? Kusemqoka ukuthi ube nokukholo okunezenzo, izenzo ezisapota ukukholwa kwakho. So akusho-ke lokhu uzohamba wenza umusa la kungafanele khona. Qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu, awuqini kunoma ikuphi. Lalelana abazali enkosini, lisho njalo lalela umzali enkosini, not umlalele anyhow noma kuyini ayakhuluma ngayo. Lalela umzali wakhe enkosini. Lithi bafazi thobelana amadoda kungathi kukuyo inkosi. Umthobeli kunoma yini, umthobela kulokho kwenkosi uJesu. Mthobelane bafazi, thobelana amadoda enu kungathi kukuyo inkosi. Angazi sophunyuka sithini, angazi sophuma sithini, ngoba izwi likaNkulunkulu licacile, asifuni ukulifundisisa, asifuni ukuli-understand. Akukhona ukuthobela indoda uhamba uyithengela ubhiya ngoba ikuthumile ethi hamba uthenga ubhiya usuthi uthobela indoda. Akukhona ukuthobela indoda lokho. Uthatha indoda uyithatha uyifaka esihogweni. Akukhona ukuthobela indoda ukuyigayela utshwala. Hayi ngiyakholwa phela kuthiwa ngithobe, ngizobugaya nje bese ngiyathandaza. Hayi angazi mina, angazi. Anginalo izulu, anginaso isihogo. Uzobhekana nomnikazi walezi zinto esekwahlulela. Thobela indoda kungathi kukuyo inkosi. Hayi uyithobele noma kanjani. Ikufake esonweni bese uyathoba ngoba uthi indoda. Ubani kanti omkhulu indoda noNkulunkulu? Ubani omkhulu indoda nenkosi uJesu? Ubani omkhulu indoda noMoya oNgcwele? Hayi ake ngikushiye lapho. Kodwa kufuneka ube nezenzo. So bethi uma umzalwane nomzalwanekazi behambaze besola ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe. Kepha ningabaphi lokho kudingwa ngumzimba, lokho kusizani na? Kusizani ngempela? Uzonika ubani mayinganika wena? Kanjalo-ke nokukholwa makungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kufile nje lokho kukholwa makungenayo imisebenzi. Ake silibambe lalelizwe. uNkulunkulu mayesigcina mhlambe soqhubeka khona ngomso, kodwa nje ukukholwa ongenayo imisebenzi kufile. Iyona le misebenzi emibi eshaya ukukholwa kwakho bese ungaphenduleki mawukhuleka. Sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. So imisebenzi yenza umkhuleko wakho ungaphendulwa noma ukholwa, futhi ixekhisa ukukholwa kwakho uma kuyimisebenzi emibi. Asenzeni imisebenzi emihle, lisho njalo lapha kumaGalati, Efesu umGalati, ngakho yenzani imisebenzi emihle ikakhulu kwabendlu yokukholwa. Ikakhulu kwabendlu yokukholwa. Hayike ngicela ukugoqa ngithandaze, ngicela ngisikhavile isikhathi engikhulume ngaso kakhulu. Sigoqe sithandaze sibonge uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngendlela emangalisayo ngakho konke osifundise khona. Siyacela ke Nkosi usisize, akulula. Siyavuma konke Nkosi usikukhulumile ngomoya wakho ingcwele, akulula ukuthi sikwenze. Sicela amandla kuwe. Asho njalo umpostoli Paul, Philip 4:13 athi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Sisize ke uNkulunkulu wethu, sisize moya ongcwele. Usinqobise ngeNkosi uJesu. Siyazi uSathane uyalesaba igazi lakho. Lisho njalo kwisambulo bamnqoba uSathane ngobufakazi babo, bamnqoba uSathane ngegazi lakho, bamnqoba uSathane ngokungakuthanda ukuphila kwabo. Siyacela ke uNkulunkulu wethu nomusa ube nathi
kukhona konke namanje ubusise kube yilona loyo lalelele inkonzo umsize akwazi ukuyenza. Udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho njengaye. Sesifike emaphethelweni enkonzo. Baba uNsibande is signing off. Uthi nisale kahle. Nkosi uJesu ibe nawe. uJesu Kristu uyinkosi.